senhlonipha abantu Ukuphi menza kanje? Okay, ngihlale phansi. Manje ngihlale phansi. Wena nje wena ungamyeka umfazi wakhe ifikele endlini. Umfazi wami. Umfazi wami udla ku. Ungamyeka wena. Umfazi wami udla ku. Ungamyeka. Mbamba. Umfazi wami udla ku. Lamadoda lawa ngeke la Umfazi wami udla ku. Khuluma nami usithatha isifindo sokuthi ingane yami ahambe nayo enyangeni mina ngazi. Ingoba ingane uyaveza ukuthi ingane iyagula. Nami eyami. Ehe. Ubuza yedwa ubuhlungu bokugulelwa ingane. Iyagula ingane. Iyagula ingane. Nimata uyaveza inimata. Babukele nginibinge lapha emakhaya. Kusayona leyo ndoda enibonayo efaka umqhele, utrail, unogwaja uphula izinjana ezinjakazi yasaba ukumtshaya ngoba zamtshaya ziyaphuka. Inqola elayisha inkinga zabantu kuphi na eNingizimu Afrika. Bafowethu ngithe uma ngitracker la kuma emails. Lathi qhawe. Sondela la uzongilekelela bhuti khona udaba engifisa ukuthi ungisize ngalo kodwa ke anganalazi kakhulu ubhuti angibedane ngimbikelele echaza ukuthi kungani enze njani ebhalele thina sisho silungisa ikhanda qhawe ngikubingelele Siyaphila bhuti njani? hayi siyaphela nathi bhuti no unogwaja lo yize kade sengithulile kahlahle qhawe ngicela ukuthi uchaze igama lakho bese uyachaza ukuthi kungani uthinte thina sisho silungisa ikhanda usibizeleni. Igama lami nguThabiso Sibonga Myeni nginibize ngoba nginenkinga enkulu lapha ngomngani wami sakade siphila kudala and then kwase kuba nalento ukuthi ngigulelwe ingane bengitshela ukuthi eyami kanti kamngani wami then ngihamba ngeenyangeni mangifika lapha inyanga zingitshela ukuthi no ingane akuseyakho kamngani wakho then ngihambe ke ngithi I know angikwazi ukuthi ngahlala ingane ngaseyami ibigula lengane angikwazi ngahlala ingane ngaseyami ngicine ngibiza nomngani wami ngilanga angitshela ufuna ukugunda ngithi okay ake uzogunda and then mayigunda ngithatha inwele zakhe ngoba vele ngintshotshwe inwele zakhe then ngihambe ngenza i-DNA test manje i-DNA test kuvele for sure ukuthi ingane akusiye yami kanti nabantu bebesho nje emphakathini ngabanaki ngithi bafuna usiqhatha kanjani ingane ifana naye ikhala yakhe ayifani nami vele ngingakunaki konke lokho kodwa ngathi mase ngi-DNA test kwavela ukuthi kuyikona vele straight so ngase ngicha angeke ngidecide ukuza kuye awelazi iqiniso lokuthi ingane yakhe noma ingane bengitshela ukuthi eyami yakhe so ingakho nginibhalelile Sisho nisho lethi silungise ekhanda ukuze nikwazi ukungisiza kulento. No mbukeli uyezwela lapha ekhaya ubafu uyalichaza udaba ukuthi no ufisa ukuthi enze njani simphelezele siye kuphi kumfowabo okumngani wakhe bafu ngicabanga ukuthi asivedane singapholisa amaseko sivedane siye khona umngani wakho yabo ngoba vele ngiyeke ngamchazela ukuthi ngiza nani ngimfanele mthethe ngiza nani nabantu engiza nabo udaba ngifuna silungise and then ngoba ukuthi ngicathi usilinde la khona usilinde la khona sengaba ukuthi ke sifika siphathana kanjani kodwa nje usilinde kunalo daba lo liya ngangifonele ngalo ngitshela ukuthi sizazolikhuluma Suze ngani? baze nami laba laba babalulekile njengoba ngishethise ukukhuluma la daba hey ngiyaphela yaqhawe Kufana insizwa hayi. Ngiyeza sihlaleni phansi. Hayi sibonga indawo yokuhlala hey nifuyile kule ndawo Akumele ngiye nje mhlawumbe ngizoyihlalela nami le endaweni enhle kakhulu nezihlahla Manje la ekhaya ngiyini. ayikhona phela siyahlonishwa umuzi womuntu ndoda hey Ngicela kunjani. siyahlonishwa manje ungathi le ndoda vele ayihlali phansi ngoba manje yona emele iqaphe isimo la ngihamba khona hlezi siqaphile isimo bhuti mhlawumbe uthatha lithuba ekubingelele qhawe Hayi kaphileka mfethu kuyaphileka kufana. hayi siyaphela nasiqhawe ungadideki qhawe mhlawumbe usibona nje sesiqhamuka sizithushu namakhamera nama-mic nisikanda nsolo sami ngihlezi ngihamba naso isikoro yabo ingakuthusi wena bafo le nto leyo yabo Ngeke ngingathuka ngoba manje amakhamera kusezinto zami yabo. Vele bafe ikhamera phela abanye besabe kodwa ke bafo akudlona mhlawumbe udaba nje olutheni ngoba ungibona bafo mina mhlawumbe ukuthi ngiqale ngichaza abangaziyo bafo bangazi ngotrailer abanye bathi unogwaja siphuma andi show silungisa ikhanda yabo so sihambe nje bafo silungisa inkinga zabantu sisiza abantu yabo because izwe bafo ziningi inkinga abantu baphila nezinkinga eziningi yabo lento leyo Akezwakala.
ngoba mhlambe nazo zikhona inkinga onazo. So la qhawe ngiphelezele nango umfowethu mhlambe okumfweni futhi yabo okumfweni uthe no show silungisa ikhanda ecela ukuthi usondele ngapha sifisa ukuthi usiphelezele khona umngane wami ngifisa ukuthi ngiyolibeka kuye lo daba mhlambe sithi ukulikhuluma lo daba yabo. Hayi kezwakala. Ngoba manje izwe madoda libi manje kodwa ngiyabhela manje mfethu ngicela mhlawumbe ukuthola ukuthi wena igama lakho uba Umelusi igama. Umelusi la ekhaya sikwaba Sikwabuthelezi. No ayinankinga anginankinga qhawe shenge sokalisa no bafo ngicabanga ukuthi mhlambe angazi mfowethu ngoba sesihambile safika le ndaba ilikhuni mfowethu ilikhuni. Ayi khona kezwakala ngoba phela umfethu la isikhathi ethi uyeza uthi ufana noma camera beyinto ethi mhlawumbe njengenjwayelo mina soyiphusela sicelebrate no njengoba hlesisenza nje no mhlawumbe khona isipho azokulethela sona kodwa ufuna ukuthi yabo impela nami ngicabanga ukuthi kunjalo ngoba nje kwi-weekend vele kujwayele kuba into zethu yabo ukuthi sihlale phansi sincebeleke sijabule. Engiyakuzwa shenge Manje uma sekanjena ngiyamangala ngokumethi uphethe namaphepha akhulumayo ekundangela impela ukuthi ngabe yini lena afisa ukungidlulisela yona. Hayi shenge ngiyakuzwa shenge no indaba zamadoda ukuze kuthiwa okuhlula amadoda kuyabikwa Kunjalo. Kuyabikwa madoda okuhlula amadoda so nayo lensizwa ayithe ayi ngeke madoda lo daba lulukhuni lungaphezulu kwamandla ami ngicela ukuthi ningilekelele madoda ningiphushe mhlambe umngani wami omfowethu ngiyokhona ukuthi ngenze njani mhlambe ngimfese ngqo ngoba mhlambe ngiyobe sengine backup uyayizwa lento shenge. Hayi kezwakala. So shenge mhlambe ngoba umfowethu ngiyabona ukuthi lolu daba lungaphezulu kwamandla akhe ngicela ukuthi mhlambe mina ngithi mhlambe ukukuthulela noma ngithi ukukuhlafunela lona kancane ngoba kimi bese ethe ukubeka ukuthi kahlahle kwenzakalani kungani ethe ucela ukuthi simphelezele yabo. Hayi ngangiloma mfethu endlebe ngoba nami didekile impela ukuthi yini lena afisa ukisho emenze umngane amazi angabi nesibindi sokuthi akhulume nami kanti indoda impela lena besikhuluma nje indaba ezibucayi manje uthi lena emhlulayo wena mangazi indaba kanjani. Kulikhuni shenge ngoba ungavuka namhlanje kumfweni kusasa uvuka kungasasiyena umfweni. Kunjalo. Ilikhulu lento shenge. No shenge angivedane ngalokho mhlawumbe kulokhu ngilanda kakhulu. Umfowethu la uThabiso usicelile ukuthi siyishow silungisa ikhanda ukuthi asimphelezele size kuwe. Ufisa ukuthi ezothula lolu daba lolu oselumhluphe mhlambe isikhathi eside yabo lokhu uyaguguqeka uyasaba ukuthi ngiyomtshela kanjani mhlambe usaba ukuthi ubudlelwane bami nawo buyophela ubudlelwane benu buyophela mhlambe umngani benu ubhuti benu bohamba kanjani bunqamuka yabo. So wasethi no thina singabantu beshow athi nogwaja sondela mfowethu uzongilekelela into kanjena kweshenge wena bhuti omdala ubafo lana ucelile ukuthi simphelezele ukuthi khona udaba ngempela olubucayi udaba lukanjena noma madoda nami lolu daba angifisi ukuthi mhlambe uma ngilibeka kuba mhlambe ngathi sinoxabana yabo ngicela ukuthi mhlambe ngaphambi kokuba mhlambe ngilithule akubuthi madoda lento siyokhona ukuthi silungise njengamadoda ngoba madoda lento idinga amadoda idinga ikhanda lendoda livuthwe ngempela hayi le ndaba ayidingi umfana omncane ngoba nginibona ningamadoda eniqhathiwe madoda idinga amadoda ngempela le ndaba angazi ngoba niyangizwa ni madoda. Uzwakala impela futhi ngoba nje isimo sinje kunzima impela kodwa ke ngoba nginibizile ngithembe khona nizoyilungisa ngendlela kathi ingazi ifike emandleni. Shenge angathi mhlambe ngiphawule ngapha ngakuzi ngoba le ndaba ndoda idinga ukuthi ube nesibindi and ungahluthuki ube indoda uqine ndoda. Hayi ngoba sengishilo nje ukuthi mina ngingqwele nginsizwa ngeqhatha ngalusa Umfweni lo. Umfweni ngiyocela ukuthi madoda mhlambe lesimo lesi ukuthi singanixabanisi madoda. Hayi asethembe noma nje ngingazi ukuthi ngabe yini lengaka ngifihlele yona kodwa ngiyathemba namuhla umfethu uzongitshela ukuthi kwenzakalani. Kodwa ke okwabantu ababili amagazi futhi azwanayo ngisho kuthiwa axabene kanjani ayaphinde kanjani azwane ngoba ningabafuyini anikwazi madoda ningaxabaniswa into nje encane. No inkaphi zami lento angivedane ngihlale nje odabeni shenge indaba kanjena bhuti
Umfowethu uthe asimphelezele ngokuthi kunodaba olucayi mhlambe oluthinta wona lamaphepha lawa shenge. Lamaphepha kunendaba enkulu ekhona la. Udaba likanjena shenge umfowethu khona into mhlambe mhlambe engacaciselakanga kahle kuyo. Uyabo. Indaba kahlahle esize ngayo la qhawe indaba yengane. Indaba yengane. So qhawe umfowethu uThabiso la ubhale ukuthi asimphelezele ukuthi ingane yakhe iyamhlupha ihlupha ngani ngokugula nasesikoleni akusahambi kahle ingane kanjani iyafeyila bathi othisha mhlambe slow learner uyabo so kodwa ke mhlawumbe ngicabanga ukuthi angingalokho nginanaza kakhulu mhlambe because noba funa ukhona la kodwa nje udaba olumqoka esize ngalo indaba yengane ehlushwa yini ukugula kodwa sengezwe kuye kubafo mhlawumbe esekuchazela ukuthi ingane ikanjani qha angazi noma mhlawumbe qha ukuthi usazizwa ucomfortable yini ukuthi singaqhubeka nalo ludaba. Hayi impela singaqhubeka kodwa kungakuhle ngichazule nguye umfowethu lokuthi kwenzakalani ngoba manje ngidideke ngempela manje. Ngiyalahleka manje ukuthi kahlahle ingane kwenzakalani noma yini mhlawumbe afisa ngimsize ngayo enganeni lena engakhona ukuthi iphase kahle esikoleni. Bafu Thabiso themba ukuthi qha uyezwa ukuthi ufisa ukuthi mhlawumbe umchazele kahle ize noma mina mhlawumbe kade sengubhulile umlilo ngathi ingane esize ngayo la kodwa ufisa ukuthi echazele ngomhlawumbe aka understand ukuthi ingane mhlawumbe ingane yakho ufisa ukuthi mhlawumbe uyisize mhlawumbe ngemali yeingubo za Christmas aka understand ngicela ukuthi qha umchazele uzahlahle ingane kanjani lengane esikhuluma ngayo. Umuntu omdala njengoba sasingisho nje umngani wami into eyenzekile ke njengoba wazi sinalezi ingane zethu lezi njengoba nawo nengane le yami engizalayo isimo sekho sihle umuntu omdala iyagula bigula ngendlela exakile kwaba ukuthi singabantu vele basemakhaya abantu besintu kwaphoqa ukuthi ngihambise kumuntu laba abaqamba amanga besintu. Uma ngifika kulabantu besintu beshaya amathambo wafele bashaya amathambo kube nalento ukuthi sangoma sithimule kakhulu sikhale ngalengane sithi mina ngiboni ukuthi lengane ayifani nami ikhala ngingakunaki lokho phela ingane izinto nje zakhona vele langa liyashisa la emakhaya bengitshele ukuthi hayi ingane lena akusiyi yakho ngingabakholwa ke laba bamanga ngize ngithi cha bengitshele futhi ukuthi yami mngani wami hayi ngithi lensizwa kudala ngiphila nayo ngeke yenze lento le la kimi seshenge ngalezi ayinsuku leziyana ngale days sifike lapha ekhaya ngize ngigunda nje ukuzofika uzogunda ngaleso sikhathi mfoka baba ngiyaxolisa ukuthi ngenza into okwakungamele mhlambe noma into owungayazi wena ngagcine ngithola into lezino lezakho ngaya ngakulaba beclinic abazokwenza ukuthi izinto zenzeke ngendlela ngenza ama test ngathi kakhulu Shenge ngiyakuzwa qhawe ngiyakuzwa Thabiso bafo Shenge uyaluzwa lolu daba qha ukuthi kahlahle udaba kahlahle olinengane phakathi egulayo ingane ehlushwa yini ukugula ngokuthini ubafo uhambile waya kubani besintu laba athina baqamba amanga kunjani abantu besintu bathi ingane enjani akuyona yakhe ingane kepha enjani eyakho qhawe. Hayi namanje angikhohle ngoba phela yabona labantu laba besintu yibo laba baqamba amanga kakhulu mhlawumbe yibona abafuna ukusixabanisa nomfowethu akwazi ukuthi ingane kamfowethu kungathiwa eyami kanjani yakudida nawe Shenge. Hayi namanje ngilahlekile impela. Hayi ngiyakuzwa Shenge kodwa ke bengicela mhlambe lapha Thabiso ukuthi mhlambe umcacisele ukuthi mhlambe awugcinanga kuphela usuya kuphi kubantu bani besintu ugcine usudlulela phambili la ogcine khona usubothi kahlahle le ndaba iserious. Ngidida impela umfowethu mangabe esho kanje ngoba ngiphethe amaphepha ngayaqamba amanga ngiyaqamba amanga amaphepha lawo ngiwaphethe lamaphepha engiwaphethe la achaza ezinye izinto uma esesho kanje ekubeni ngithi mina igazi kimi ungidida impela ngisazi
angisazi ngempela. Ngiyakuzwa Thabiso, ngiyakuzwa futhi nawe Shenge. Shenge lapha indaba bhuti ithi uThabiso uhambile wakumuntu wesintu wathi wathola ukuthi ingane yakho. Wadlulela phambili wakulaba abamhlophe abesilungu odokotela. Wathola ukuthi ingane ngempela futhi impawu zikhomba wena ngoba uyakuveza ukuthi nathi ngigundana ngelinye lamalanga watshontsha inwele zakho ngoba le ndaba wayeseyihalamuzile wayizwa wena nashenge ngoba nje uThabiso esibizile ukuthi mhlazane nigundana wagcina esethatha inwele zakho ukuze eyoba nofakazi balento kade shobani inyanga wahamba nenwele zakho kuphi kudokotela labesilungu ukuze wenze njani eyokuthola iqiniso ngoba into akade ifuna iqiniso Shenge iqiniso Shenge Ubafu mfethu. umfweni Igazi impela lami. igazi lakho Ntshontsha Shenge inwele zami. Shenge wayefuna iqiniso Shenge Uyalikha iqiniso ayilifuna la kwamele angibuze iqiniso angizomtshela mina. iqiniso Shenge walifuna Hayi ubafo. Akusikho ngijwela kabi lento oyenzile. cha Shenge iqiniso walifuna Ngijwela kabi bafo. madoda Bafo. ingacabani madoda Asicabani ungizwa kahle mfethu ungijwela kabi bafo. Awukwazi Man, ukuthi man. ngijwayela kabi mfowethu. Madoda, Kumele kunguwona madoda, noma mngani wami. madoda. Awukwazi ukuthi ngijwayela kabi. Madoda. Awukwazi ukuthi ngijwayela kabi. Kumele kunguwona noma bengicelile mngani madoda wami. madoda Awukwazi bengicelile ukuthi ukuthi ngijwayela ngilaphe. Ingane yakho. Bengicela imamfethu ngimkhiphela amaphepha. Imamfethu ngimkhiphela amaphepha. No amaphepha Imamfethu ngimkhiphela amaphepha. Ayitshengisa ukuthi yena mfethu nguye wala noma mngani wami. Na amaphepha na amaphepha. Yiwo amaphepha la mfethu etshengisa ukuthi wena noma mngani wami. Ngifuna ukubona ufakazi lo ngifuna ukubona Mala, ufakazi. mala, Ngikubona. ngisacela ukukubambela ngoba Ngijwayela kabi. manini madoda Ngijwayela kabi. ningali Lesi vele silungise lento. Susele umfolo la silungise lento. Thabisi Ufuna vele lo muntu noma mngani wami lo. Wala noma mngani wami lo muntu lo. Susa lo muntu lo silungise lento. madoda Susa lesigaqaqa silungise lento. ningali madoda Susa lesigaqaqa silungise lento njengamadoda. Thabisi Akwazi ukuthi Thabisi, Thabisi umoya wala Thabisi, noma mngani wami ningali, ujika madoda. uyalwe linwele zakhe. ningali madoda Susa lesigaqaqa silungise lento. Engicela ukungibamba la manje. hey madoda Thabisi Thabisi ngicela ningali Ungihlambalaza la. Intshino lesami. Awukwazi ukuthi wena ngwana noma mngani wami ukuthi Madoda mina lawo. mina madoda ngicele kahle lento wasekuqaleni Ingane yakho la ngithi. Nguye wafika kimi ayithi ubona kufanelekile. ngicele kahle Ngoba lo lento ngiyalinga. ngicele kahle nami madoda ningali ibala madoda madoda le ndaba Awukwazi idinga ukuthi abantu umuntu owala noma abaqondile mngani wami. idinga abantu Phakamisele mina umoya. aqinile Phakamisele mina umoya. Impila yabo mfana lo ngifesa. awuthi ngibele liphepha le madoda Thabisi Awukwazi ukuthi wo awukwazi ukuthi umuntu wala noma mngani wami phakamisele mina umoya. sheng Akwazi ngempela, akwazi ngempela. Uhlaye phansi So hamba isigaqagaqa le. Ngeke akwazi ukuthi umuntu sheng Melusi ulongoba Melusi. kwakho. Ulongoba kwakho. Ulongoba madoda kwakho. esalimoya madoda Ulongoba kwakho. hlisala imoya Ulongoba madoda kwakho. esalimoya Abantu madoda bakho nihambe esalimoya la, madoda esalimoya madoda Ulongoba kwakho. Ulongoba kwakho. Eish. Ulongoba kwakho. madoda Ulongoba anehlisa kwakho. umoya Melusi wehlisa umoya mbadala madoda umathwana Ulongoba kwakho mangaka na. Thabisi madoda ngicela madoda Awukwazi ukuthi wena madoda mngani wami. madoda Thabisi madoda ngicela zama ehlala phansi Melusi ehlisa umoya Melusi madoda ngicela ehlala phansi Hlonipha abantu mina Latha ngibabizile. mbela baba hlala phansi Hlonipha abantu mina ngibabizile. maneni madoda madoda ngingabangani madoda senhlonipha abantu Ukuphi umngani wenza kanje? Ukuphi umngani wenza ebaba kanje? Ukuphi umngani wenza kanje? Ukuphi umngani wenza kanje? Ukuphi umngani wenza kanje? Ukuphi umngani wenza kanje? Okay, ngihlale phansi. Manje ngihlale phansi. Manje ngihlale phansi. Manje ngihlale phansi. Manje ngihlale phansi. madoda seleze ngilimaza nami ngizela ngilimaza madoda mani limaza nami madoda limaza nami madoda ngizosiza mina madoda angizile ukuzoliwa Ukuphi umngani wenza kanje? Ukuphi umngani wenza kanje? madoda senilimaza nami madoda Asihlale phansi. ngilimaza Umngani nami wenza kanje? ngilimaza nami madoda madoda ngilimaza nami madoda ngizolungisa la mina madoda angizile madoda angizizwe ngixabanisa mina Ungibamba lana. angizizwe ngixabanisa mina la ngizolungisa Ukuphi umngani wenza? madoda ngizolungisa angizizwe ngixabanisa Nawo mina la la lezigayigale. yabo Umngani wenza angizizwe ngixabanisa madoda mina la ngizolungisa lesi simo njengamadoda ngimcele kahle madoda eqaleni Into zoyilungisa. ngimcele eqaleni madoda kancane nawe usibone. man madoda ngimcele kahle madoda sekushayeka nami madoda endabeni zenu ngimcele kahle madoda Awulungise fast nihambe la ekhaya, lungisa fast nihambe la ekhaya. Man, sheng, Lungisa niphume la ekhaya. shek maneni madoda le ndaba madoda idinga amadoda aqinile la ngithe ukuthi ngiqinile madoda naqhathwa ngithi ngizonidedela phela khona mina wena. Uzosho ukuthi ngeke umenze lutho khohlwa sheng khohlwa sheng yabona sheng ungayiqali leyo ke
esinye istory so madoda angizile uzonixabanisa mina la sizolungisa la madoda njengamadoda abadala nizama ukuthi nehlisa umoya umgade lo nangizogada lo madoda la indaba idinga abantu abanama la kubhadle madoda uma silungise nje amadoda iyeke phela silungise nje amadoda sobabili hayi anikwazi ukulwa because mina asili swelungisa man to man hayi kahleli madoda ngenapho kahleli madoda ngoba ubafo ethe uThabisa asimphelezele ingoba lo daba lolu vele mhlawumbe ubonile ukuthi kuyoba kanje ngoba uyakwazi unekhanda eqinile kahleli madoda shenga kahleli madoda Thabisa ububholo fazi kahleli madoda kahleli madoda kahleli madoda kahleli madoda ngaphela phepha agcina ukubona ungabonana lawo maphepha lawo wena washona namanje ndoda awadabule lamaphepha ngisacela ukubambela ngithi yabo lama DNA le phezulu yengane le ikhomba wena shenga le enye ikhomba yena uThabisa hayi angizayibona lento engishoyo Sakhulumela inwele namanje. wena nje ngikhulumela indlela ekubani kumfazi wakho wezakemi manini Sakhulumela inwele namanje. umfazi wakhe umfazi wakhe phela kanti wezakemi wena awukazi ongamfuni wena eqaleni mhlawumbe angazi phela mhlawumbe nahlala nje wena nje wena ungamyeka umfazi wakhe ifikele endlini Umfazi wami. Umfazi wami zaku. ungamyeka wena Umfazi wami zaku. ungamyeka mbamba Umfazi wami zaku. la madoda lawa ngeke la Umfazi wami zaku. Umfazi wami zaku. ngibamba la ngiyeka masiqede lento le Thabisa esalima madoda Ngiyeke manje umfazi wami zaku. check esalima madoda Umfazi wami zaku. ehlisani umoya madoda esalima madoda ngamkhuzanga esalima madoda Ngiyeke manje umfazi wami zaku. ngiyeka Ngiyeke manje umfazi wami zaku. esalima madoda Thabisa Ngimyeke awuqine umfazi ndoda wami cela Thabisa wena osibizile wadoda Nawu asiphelezele amaphepha. akona amaphempela akona amaphepha Achaza yonke into. Thabisa Uchaza yonke. asilungise njengamadoda madoda nto le yazini madoda yazini Thabisa ngicela ukuthi uhlale la Abantu abangibizile yabo. Thabisa ubizwe yini madoda Thabisa ubizwe yini shem etisimoya ndoda Etsali madoda musana ukula ngingabangani madoda angizile mina madoda ukuzomosha ngiyawukhuluma usheshe uhambe la kahleni madoda kahleni madoda anima madoda madoda anikhule madoda lo daba lidinga amadoda ningamadoda naqhathwa madoda hayi kahleni madoda yazini shem yazi ngimadoda ngicabangani ngicabanga ukuthi lolu daba lolu madoda alivedane sibize bona mhlawumbe labo mama bakweni kube yibona madoda mhlawumbe abayochaza kahle because manje end of the day sengicela madoda limaza nami mina madoda ngizosiza la ekhaya awuzange usiza la uzomosha umngane angizili kuzomosha ngizosiza shenga sekugcina sekulimala nami kahleni Yimi madoda labantu ukuthi bayamosha. Funa balungise sona lesi simo uyalwelile. hambe nabo yazi madoda ngoba ngiyanibona lokhu niyaxabana naphikisana la nendaba yamadoda madoda ngicabanga ukuthi madoda la uyadingakala bafu ngicathi vele asifonele ubani umama wakho kube yena mhlawumbe ozozenjani ozokhona ukuthi esichazele kahle ngoba nawe le ndaba iqale yakuthusa khona ngathi akafonela fonele bantu 40 umama lo ngoba kutheni bafo ngicabanga ukuthi iyena shenga oyokhona ukuthi ekhiphe iqiniso ingeke yenzeke leyo nto la angithi lento into yamadoda le mana ngiyakho ngithenge mana nalomuntu lo siqede nje mana shenga angithi Mana ukhona naye nobabili mana shenga nani khona nobabili mana shenga ehlisa umoya shenga le ndaba le ngizoyehlisa mina la le ndaba le idinga umuntu wesithathu okuyena wazi iqiniso akuze enye indoda phela ngezwe akuze yena lo Mfowethu mama akafonele sikhohlwe lo okhuluma into esiqeleni akafonele bafo angasabi ukuthi kumele afonele akafonele yazini bafo ngicabanga simfonele ngenamba yami mhlambe kuzokhona ukuthi kusheshe yabo ngicela mhlawumbe ungibize inamba yakhe yakho bese kuyafonela ngicela ungibize inamba yakhe inamba yakhe ngicela futhi uyijayela mina straight awuyishaya ngamanje uvele konakele ethi akafonele futhi konakele yabo ngamanje konakele ngempela futhi hayi okay awuthi lezi amafoni nezilungu lawa awuthi neze lapha simdayele kuyaphuthuka manje konakele yabo ish asithi simthende ngoba manje ishube ngempela yabo kushubeni kodwa ke kolunga qhawe khulileka qhawe simfake la speaker simuzi uzolibamba kungenzeka ukuthi ngathi akayibambi akungenzeki nangona hello Yebo, uyaphila njani ngiyaphila. ngicela uphuthume la kaButhelezi konakele uphuthume nje ngendlela right konakele khona inkinga esimele silungise la
Buthelezi, kwaButhelezi la ezansi. kwaMelusi. Kulapha impela nje ngempduyazi. Kungani ungibizela khona? Kunento ephuthumayo isimo esiphuthumayo uzobona masifika la uzobona mawufika la sizochaza khona. Manje iphuthumela kaMelusi. Khona impela nje ngenduyazi noMelusi siyazwana khona isimo ufuna sesilungisa ngoba siyazwana. Oh, okay. Awuphuthume. All right. Lungile futhi ungavali phone yakho ngoba manje ayi. No hayi, shenge. Konakele. Ngicabanga ukuthi bafethu lo daba kulungu mase kufike yena lo muntu esithathu yabo. Ngoba manje madoda yabona madoda ngicele kahle. Ingalokho madoda ngixabana nini? Ngiyamadoda madoda. Vele madoda izinto ekanje ziyenzeka emhlabeni. Ukuba uyindoda bezomela ubudoda bakhe siyilungise into Kanjani? ngekho namakhameleni Ingoba vele uvezile ukuthi wena unekhanda eqinile. anginabudoda Yabo. Uyakwazi ukuthi kwakhona emandulo nisakhula wawunje. Buthanda ukuthi abafana nje ubashaye ngohlanga. Umuntu singalo mfethu ubuzoyamukela lento engisime nguso leso ubuzosamukela. sobona siphuma kanjani Kanjani shenge? Kanjani shenge? Siphuma Bathi nophuma kanjani? Ungishaya emva kwendlela. Kanjani shenge? Benophuma kanjani? Yipi solution wena shenge kade ungaba nayo? Ngoba wena shenge iqiniso vele uyalazi. Ngiyathemba ukuthi iqiniso mhlambe khona iqiniso lazi. Ngani la shenge umoya wakho uphezulu kangaka? Yini lekushisayo shenge? ayikho into engishisayo la into engishisayo lo wahloko kunelisa umkakho azofika kimi njoba sewenzekela amanyala lawo Yamuzi. ukuba emnika kahle phela abakafika Shenge, kimi nje wonke lo dodo Wede wenza usamchaphaza lo mfowethu shenge. ngimchaphaza kanjani Usamchaphaza shenge lo mfowethu. angimchaphaza shenge umuntu ongicaphazayo uyifike namakhamera la kahle le dodo le kahle shenge. Kahle shenge. Ayisuka, Yabo mina shenge la ngihamba khona umthetho usuku uqinile shenge. uqinise ngishuya kuphi Kahle. shuphaka uqinise Shenge, uma ngifika Uyamchaphaza hlahle lo mfulo. Uyamchaphaza shenge. Mfuthu ngicela uhlale la ngihlale la. Hayi kahle bafu. Kahle, Thabisi. Uhlale ngapha ngihlale ngapha. Kahle Thabisi. Thabisi. Ufuna Yazi madoda. Madoda asilindele nomuntu lo. Yena umuntu oyokhona ukuthi enjani efike nesolution. Silindele lo muntu wesithathu ozoza madoda okho efike njani nesolution. Futhi ngicela siphinde simfonele lo muntu manje ayi ngisathuli kahle. Esona bafo Lungisa isikhathi simfonele. sihambile ukuthi siphinde simimzana. ngihambe futhi nala ekhaya manje Hayi kahle shenge. Shenge sohamba kanjani shenge lo daba ngani? Futhi sifonele umuntu useke Ngoba end of the day mina ngifuni la uma Asifonele maphuma umuntu futhi. udaba lingalungiseli sengigcine niyadubulana la le ndaba ezinjani sengigcine niyabophisana. Angifuni lonto shenge. Mina ngizolungisa la shenge. Ngoba ngilungisa ikhante ngizolungisa isimo la shenge. Awuthi simthinto wena bafu yabo. Ushenge uphakamela umoya nami ungenza umoya wami ugcina uphakama wena qhawe yabo. Ngoba manje nayo kuyarenga mfowethu. Hello. Ngicela singacasulani umuntu akayenza phuthume. Lapha thile kuseduza ukuthi ngaka ukuthi manje ngaba uthi awufiki namanje lapha. Engacasulani. Engacasulani. Akuphuthume angacasulani. Ngisendleleni, ngisegate ngiyangena. Uma usegethini umuntu lapha uyakubona manje engacasulani. Eyo, uzongibona, ngisegate ngiyangena. Yini kathi lengaka? Ivale futhi ifoni angazakhuluma izinto eziningi ngoba manje. Ngathi khona umuntu oqhamukayo ngapha. Gqoka uphinki. Ngathi yena. Madoda abona abafethu. Ngalokho bafethu ngixabana. Angithandi ukuthi madoda lokhu nalo inqola zilo madoda. Okuhlula amadoda kuyabikwa wenkabi zami. kodwa mfethu wena into enje ifike endlini kungayiyeka wena macho ngibuza Uyadelela cha cha ngiyabuza ngiyayibuzela Yeshe uyadelela she. ungayiyeka nje Kanti akusena negazi lakho leli. Akusile negazi lakho umfweni phela lo. Uzoqhuba into la ngowisa lo muntu. Eh. Ngakho futhi ngicela uhlale ngapha sihlale ngapha sikhuluma. Hayi ngeke. Ngeke. angengithuki Ngeke. kodwa nani niyabona nje ukuthi Sengiyoze ngithethe sekangaka kwenze njani? Kuningi No. khona abantu bahlule ukufika. Kade indlela yokubingelela kodwa le abantu nje ongabazi uqala ukubabona ingadide. Kanti bafuna phila kanjani lelizwe leli? Yazi bengithi indawo eright le. Baba, Why ngijolile kabi? Thabisi, Why ngijolile Thabisi, kabi? Thabisi, Why Thabisi, ngijolile kabi? Thabisi, Thabisi, Why Thabisi, ngijolile kabi? Thabisi, Alani manje. Why Thabisi. ngijolile kabi? Thabisi, xoxa phansi. Thabisi, xoxa phansi. Why Ngibamba. ngijolile kabi? Ayikho into ozoyikhuluma. Mana, Manini madoda. Ayikho into Manini ozoyikhuluma. madoda. Ayikho into ozoyikhuluma. Madoda Ayikho into ozoyikhuluma. Ngikhuzile madoda. Ayikho into ozoyikhuluma. Lo muntu lona. Ngikhuzile madoda. Ayikho into ozoyikhuluma lo. Ngikhuzile madoda. Sanukule madoda. Alani. Hayi dadewethu ngicela mhlambe uthathe lokho isitulo. Yabo. Noma mhlambe mina nawe siqale kabi. Kodwa ngicela mhlambe uthathe isitulo. Thabise ndoda sizolungisa kanjani ndoda ekubeni kuyiwena ndoda wenza njani usaqhubeka udlama. Kanti sokulungisela kanjani because usipalelile baba. Wathi ufuna ukuthi sizokulungisela. Yini lesilungiswa kangaka? Ehlisa umoya Thabise. Ehlisa umoya Thabise. Ehlisa umoya. Nje esekhukhumala kangaka. Ehlisa umoya. Umuntu wakho lo. Waziwe wena lo muntu. Awukwazi bafuthi uzoqhamuka
usofuna umshaya phambi kwethu. Hayi, iba indoda man, iba indoda. Dadewethu, ngikubingelele kuyaphileka. Ngiyaphila. Hayi siyaphila dad, siyaphila. No, ungadideki mhlambe ubona ngathi sesikuthathela phezulu. Ngiyazi mhlambe ukuthi khona kade ubhizi ngakho ekhaya. Mhlambe nganoma ungasondela kancane mhlambe sokhona sizwana. Ngeke sakwenza lutho. Bafo ngicela ukuthi uzoma la phakathi kwabo. Lo ngizomgada, ngizombamba lo. No, dadewethu lana ngicela ngixolise nje ukuthi ngikuthathele phezulu. Mina ngunogwaja, ngiphuma nje show silungisa ikhanda. Ubafo lo isoka lakhe angithi. Yebo. Niyathandana? Yebo, siyathandana. Okay, ayingibonile nangendlela mhlambe enifonelane ngayo. Ubafo la usibhalelwe wathi khona udaba ofisa ukuthi silungise. Ize mhlawumbe udaba selinesikhathi liqalile. Inkinga nje seyikhona phakathi kwakhe nobani nomelusi. Kodwa ke angifuni ukwanda lapho. Ngicela ukuthi mhlawumbe lo daba ngikuthulele. Mhlawumbe ikhona imfihlo onayo wena kumyeni wakho noma kuyisoka lakho. Ayikho imfihlo enginayo. Ayikho. Yebo. Umelusi mhlawumbe le ndaba angifuni mhlawumbe ngikhele phezulu. Umelusi abukho mhlawumbe ubudlelwane eninabo. Nazala kanjani wena nomelusi? Ehlisa umoya, Thabiso, ehlisa umoya. Umngani wakho uThabiso nje. Umngani wakho. Ngeke ngihlale ngamazi umngani kaThabiso. Ngale mhlawumbe akukho unye nje enazana kukho. Hayi, akukho. Oh hayi ngiyakuzwa dad. Kodwa ke mhlawumbe namhlanje ungizwe kahle. Mina ngoba ngizolungisa ikhanda. Angizile ukuzonixabanisa nobani noThabiso. Futhi angizile ukuzomosha ini ubudlelwane bakho nesoka lakho. Nawe futhi mfowethu ngoba kade ngichaze nje eqaleni ukuthi angizile la ukuzomosha. Mina ngunogwaja. Ungixolele nje ukuthi mhlambe sesikuthathela phezulu sekugcina ukuthi kuyaxatshwana kunesixoxo indlela futhi oqhamuke ngakhona la. Mina ngithanda ukulo ngoba ngilungisa ikhanda nje. Ngifisa ukuthi kube khona ubulungisa kuphi ezweni. Thabiso bafo ngicela ukuthi nje umama kwakho umchazele ukuthi kungani umbizile ezala and kungani futhi wena uthi uyaxhaphaza ukwenza ini isilimo. Mfowethu yimi isilima la. Ingane ngithi ukuthi ingane legulayo. Nengane encane egulayo nje le ngoba nginibhalelile nje. Ukunibhalela kwami ukunibizela ukuthi kunengane egulayo la engingaqondi isimo sayo. Uma ngisuka ke lengane ngiyayithatha ngiyise enyangeni ngokuthi phela ngifuna ukuthi angizwe ukuthi ukugula kwayo kanjani mhlawumbe ngifuna isini. Bengimele ngenze njani ingane Ngaphandle igula? kwemvumo yami. Bengimele ngenze njani ingane Uhamba igula? wedwa. Ngenze njani ingane igula ngoba nihlezi nibhizi la ekhaya nimatasa Ngabe wonke. yami ingane nje. Mfowethu ngihambe singane enyangeni. Ingoma ngifika lapha esangomeni. Isangoma singitshela ukuthi ingane akusiye yami. Mfowethu ingane siyisangoma singithethe ingane akusiye yami. Ngingakholwa ke lokho abasangoma iqamba namanga ichitha amanye Uyezwa ke Qamba amanga vele. Ubuyisa phi ingane eminyangeni? uyezwa. Bafo ngicela ukuthi ngaphandle kwemvumo yami. mfowethu nimkhulume nalo umuntu. bafo Yena Thando. bazokhuluma nami. Usithatha isibindi sokuthi ingane yami ahambe nayo enyangeni mina ngazi. Ingoba ingane uyaveza ukuthi ingane iyagula. Nami yami. Ehe. Ubuza yedwa ubuhlungu bokugulelwa ingane. Iyagula ingane. Iyagula ingane. Nami bengingahambile. Uyaveza inimatasa. Ingane iyagula. Ngicela ukuthi bafo umchazele ukuthi ngicela uqhubeka umlandise ngoba usavezele ukuthi uyenyangeni. Umlandise bafo. Mfowethu ngihambe ngenyangeni. Mangibuye enyangeni ngingakholwa ukuthi ingane akusiye yami. Ngahlala usuku lonke ngangadla. Ngizimo sokuthi lengane sengikhulisa ingaka akusiye yami. Wake wazama yini uyapi ezinyangeni uzozithola ukuthi ingane akusiye yakho. Ngichazela into eyodwa lo muntu akezwe. ake ngiyamuzwa. Ngichazela into eyodwa lo muntu akezwe. Ngiyakuzwa. Manje wena bafo awukaze wazama yini ukuthi ngoba usule enyangeni wathola ukuthi ingane akuyona yakho awukaze wazama ukumbuza noma nje wavetane wenza ngendlela yakho kwenza kanjani? Ngisafuna ubufakazi mfowethu obusure obuqinisekile ukuthi ingane akusiye yami. Bengeke ngimbuze into ezosixabanisa. Ingakho wagcina usuze usuntshontsha inwele zikamfowethu. Ngathatha inwele zami mfowethu ngoba ngazi ukuthi Utshontshe inwele zakho kuzwakala wena. ngathi mfowethu njoba ngichazele kuzwakala ngathi futhi sangoma ngikhethe inwele zakhe ngazi ukuthi umfowethu lona akenze le nto. Uma ngithatha inwele ngihambe ngiyabelungini balungu manje i-DNA test. I-DNA kuningi bhuti. Usenze ne-DNA ngaphandle kwemvumo yami. Buka lento yini buka lento yini Usenze buka ne-DNA lento yini ngaphandle kwemvumo buka yami. lento yini. Ayikho into Thombe zengane Thando, engizoyibuka. ngicela ubuke. Ayikho into engizoyibuka. Ngicela ubuke Thando. Uthathe Ngicela ingane ubuke, Thando. yami, eyami nami ingane yakhe yedwa ingane. ingane Eyakhe yedwa yami ingane. eyami ingane Ngicela ubuke Thando. eyami ingane Yabo. ngoba sekuvela nje Eyakhe ingane. ngeyami lengane Thando, uyabona lamaphepha lawo la phezulu. Ama-results engane. La ngezansi. Ama-results kabafu umelusi. bangihlanyisa La ngezansi ama-results akuThabiso. Asho ukuthi ingane akuyona yakho. Ngisabe isibindi sami. Angizile mhlambe ukuzofaka utswayi ebudlelwaneni beni. Kepha mina ubafo ngoba ngithintile uthi angize la ngizolungisa isimo.
Thando ngicela ukuthi ugunyuluke. Isimo sokuthi ingane yami akusiye yakhe. Thando ngicela ukuthi ugunyuluke. Ngoba le ndaba yabona nje sebacishe babambele ngehluzo kwanami ngigcine sengilimala. Usayiqhubeka ukuthi ingane yami akuseyakhe. Thando ngicela ukuthi ukhulume iqiniso Thando. Ngiyacela ngoba manje umuntu owukhiyela iwena. Imini umuntu okhila. Oyokhona ukuthi le ndaba enjani ixazulule. Hayi shothi ke indaba makumele ixazululeke kuningi ke kumele kudingakala la. Kwenzakalana. Kuningi esikudingayo lana makumele indaba ixazululeke. Ufuna ixazululeke ngithi. Ikuphi lokho okuningi okumele kwenzakale manje Akabiza umngane wami. Akabiza umngane wami ngiyamdinga Ubani naye lo la. Akubiza uXolosi naye siyamdinga ke la. Uma ukuthi yena befuna iqiniso ngengane, shothi noXolosi siyamdinga la. uXolo. Uxolo ungenaphi uxolo kule ndaba le? Uyangena kule ndaba le. Angeke ndawo. Umfazi noma angeke ndawo la. Uyazi Nguwe yena wesakima ngithi. Baf. Labantu abangani yabo abangani labantu bafo abangani labo ngoba nikuvezile ukuthi nashela intombi engabangani okusho ukuthi bayazana Umuntu ofika kimi ilo bafu umuntu ofika kimi. Nguyena lo angithi. Manje umfihlelani umfethu uthi wafika chawe kimi. Melusi ngicela abantu singalokhu sicomplicate izinto Into ebalekile njengamanje ukuthi siyamdinga uXolo la. madoda ngicela ukuthi singalokhu sicomplicate izinto Thando ngicela singalokhu sicomplicate izinto ngicela singalokhu sicomplicate izinto asandeni ba uXolo Ozala mshani. Xolo nje ozokwenza ukuthi yonke into ibe easy. Hayi, Nalo sisizwe ufuna sonke. ukwazi ngengane yakhe ekungasiye yakhe. Zolazi iqiniso. Awucela umfazi lapha endlini usikoni wakho phuthuma. Zolazi iqiniso lengane phela ukuthi akusiye yakhe. no hayi kazi lingalokhu nixabana lo doti. ngalokhu nixabana no sheng ehlisa umoya sheng sokalise ehlisa umoya sheng Biza amakhamera. ehlisa umoya Into ungayikhuluma nami. yabo cha kodwa mfethu wena iqiniso ziningi imfihlo ahlahleni nazo nomngane akuXolo kungani ukuthi kumele kethu uXolo ziningi imfihlo ahlahlo nazo Hayi kuyatholakala sekhona uXolo la. Samkelo. shothi azini asilinde nje uXolo kube yena ozayo Sidinga uXolo la. semlinde uXolo nangeqhamuka ngapha ngcono Sanibonani. yebo And then lenye ngifunani la kwami. mana Inyoka. Mana. Inyoka. Hlala phansi, Inyoka. hlala phansi. ngiyacela phela manje Ngibuza umas ukuthi ufunani la wasondela kwami? ngakuwe yazini Ufunani ngisaxoxa la ngala ngixoxa ngala eduze nesoka lapho Ukuthi ngifunani kwami. manini guys usanukule ngisoxabana bafowethu Angizolungisa sizolungisa la ngifunani la kwami. nokho le uzoza ukuthi kuzokwenzakalani Akube sikhindi ke futhi. nabizala ngeenyoka khona ikwazi esingakwazi Kumele iphume inyoka kwami futhi ngijayile. Sibindi sakho sokubemeza ukipitile. Uhlangana phela. Uhlangana phela. Uhlangana. bafowethu Usamemezi kangaka. Futhi akube sikhindi ifuna inyoka kwami. no mana Xolo khona udaba ahlahle esolungisa la ngithi yabo ngoba ngiphethe namaphepha ngicabanga ukuthi nina nobabili ngoba nibizana ngenyoka kungani lo umbiza ngenyoka wena acela uqale nje usichaze lapho kungani umbiza ngenyoka Uyazena. Uyazi. yini wena uyaziyo wazini wena ngoba phela uyazi ingakho kubiza ngenyoka Ufuna ngikhulume. Podla Ufuna ngikhulume na? Thando podla awuthi ngisode lapha ngaku podla Thando Ufuna podla ngikhulume. Khuluma sisi. Melusi. Lo. Ubelala nalo. ha Ubelalana nalo. madoda Lengane le akakhuluma ngayo kangaka lokho ukuthi akusiye yakhe. Vela akusiye yakhe. Wena usukiphi imfihlo zethu? Yebo, usukiphi imfihlo zethu? Angisiwona sokwazi Akubona umngani lobo. Ukiphi imfihlo zethu wena? Umngani zethu wena. Ayi ngaqala Umngani ukubona bethu lo kaphela mhlawukwazi. no madoda Angisayikhuluma leyo nto. kahleni. Ayisayikhuluma. Yeba Kahleni. bathula wena. Wena Kahleni. thula wena. Ngikhuluma nalo Manje wawulindele Thula ukuthi wena. mina Kahleni, ngizothula wena Mantombazane, Yile kahleni. usukiphi imfihlo Thando. wena? Usukiphi imfihlo wena? Sephuma ngawe manje. Xolo, Ube ehlisa lona umoya, ishandi madoda. lakho lela licabanganga ukuthi libiza amakhamera ngaba ngiyikhiphi. Ha kanti lesishade futhi. manini Kuyanda. manini Hayi kuyanda. Ukuthi ubiza Manene. amakhamera ngaba yikho yonke lento. wo manini yabona bafethu akusindle kusixabana la akusindle Asixabani, yabo manje aphuma amaqiniso. niyaphikisana manje Ufuna ingane. Manini, lo. yazini. Ufuna ingane yakhe kithi. ngicela ukuthi ulichaze lonke leqiniso othi kuphuma le awulichaze kahle ngicela uqala ngapha kuwo Lo nalo kade belalana. man sheng Kade belalana. ngicela wehlisa umoya Mina ngingane. sheng ngicela wehlisa umoya sheng ngicela wehlisa umoya uliphuze namanzi sheng ngiyabona umoya wakho usuphakeme ungaze ushaya umfazi ngoba end of the day uzoboshwa sheng awuphuze la sheng uzoboshwa sheng Ngikutshela. uzoboshwa sheng uzoboshwa sheng cela wehlisa umoya sheng Futhi Lo daba- ungalokho manini. akakhulume lo. Xolo lolu daba ngoba sezendlini Ngizokhuluma, sisi, selifikela kimi ngizokhuluma. sheng lizolunga lolu daba khuleka Akube
ngiphinde. Thando ngicela ukuthi nje uchaze konke uzashahle kwenzakalani ngoba ngathi kuningi wena ngathi ugodlile. Cela ukhiphe zonke nje imfihlo. Kwazi ukuthi wonke umuntu mahamba lana akekho nemfihlo yonke lento ilungile. Chaza dad. Ngizolichaza lonke iqiniso. Chaza impela. Ngoba angibuki kanjalo sisi. Iqiniso ngizolikhipha. Ngoba phela indoda yakho le isikhetha ukuhamba izinyanga. Kuze uzothola ukuthi ingane akusiye yayo. Ngakho ke nambe kumele ngiyitshela ukuthi vela akusiye yayo. Ngoba ingane yayo ikuwe sisi. Le ngane wena Melusi ositshela ukuthi eyakho. Kunoxola akusiye yakho. Ekathabiso. Akusiyo eyakho ekathabiso. Kanjani mina ngiyadida yazi ngiyalahleka awuchaza kwenzakalani ukuze ingane Uxolo belalana noThabiso. Mina ngingazi. wathola kanjani balalana wena? Bengeke ngihlale ngathola uxolo womngane wami. Ifoni yakhe ngiyayithinta. Ngathola ifoni yakhe. Ngiyabona ukuthi bayabizana, bayabonana, bayalalana. Yimi isilima. Nami ke phela ngumuntu wesifazane bekumele ngisiphindiselele. Khosha ukuthi ke hayi izoqondana. Wenza iplano nokuthi Hayi izoqondana. Itheke sekuyibirthday yami, kwakuyiphathi yami. Khona kwakhe lo. Ekhona uMelusi. Ngabona ukuthi no yazini. Uma ukuthi uThabiso uyakwazi ukulala nentombi kaMelusi, mina ngizohlulwa yini ukulala noMelusi? Yize phela nami ngangalindela ukuthi sengiyokhulelwa ingane yakhe. Kodwa phela kwenzeka ke nami kwase kumele ngithi ingane kaThabiso. Njengoba naye wakwazi ukungigoqa engitshela ukuthi ingabe ngisalikhipha iqiniso. Bekumngane wami bekumele ngimvikele plus nami ke khona bese ngikwenzile. Bese sidinga ukuvikelana. Kodwa ke ngoba ishande lakhe likhetha ukuphapha la hamba phambili. Selitholile ke iqiniso. Okusho ukuthi la ngendlela mina manje wena Thando oyichaza ngayo ingane yakho ekaMelusi. Yebo. Ekaxolo ekaThabiso. Yebo. Inzima. Madoda. Angiyazi. Ngoba madoda senikwebhane kangaka kodwa niyalizwe iqiniso usahlahle manje kwenzakalani? Xolo. Ngibuyele ngapha ku lento ayishoyo lo iqiniso kangakanani? Because ngiyafisa ukuthi nami ngizwe uhlangothi lakho noma nje usemzini ungaphakamisi umoya ngoba wakuxosha la. Elami iqiniso lithi ngiyavumelana naye lo. Ngesizathu sokuthini? La bengayinzi kahle. Prefer uThabiso. So ingakho ngadecide ukuthi lo ngimgqokise ijazi. Wagqoka ijazi lamlingana. Anenzani Kanti naye lo uyasazi isitori sakhe naye. Asingamkhulumeli. Kanti ke naye lo bazontshontshana ngelakhe isayidi. Yabona mina manje siyangidida. Lo ukhale ngokuthi lo umfazi wakhe wathi njani akenzi kahle. Nawe futhi indoda yakhe ayenzi kahle. Lento ingujike kwenzakalana kahle bafethu ngiyadideka mina. Kuzomela udideke ke bhuti ngoba uyazi iqaleni kwakhona. Buza lo ukuthi wenzani yini? Melusi. Buza yena lo. Ndoda uphakamela umoya kangaka kanti iqiniso nawe uyalazi. Bafethu angazi mina lo daba ukuthi njengamanje ngicaba kulo daba lo ngoba Thabiso ngoba bafe wena osibhayelile iqiniso uyalizwa manje ukuthi ligijima lihamba. Melusi akenzi kahle la lona nje uyisifebe. Wenza kahle Melusi. Ngeke wena ntombazane. Wenza kahle Melusi. Angeke phela ngithi Melusi wenza kahle nginendoda yami Amsembe igama lesifebe kuliphinde. Bafethu musani ukuthukana la mina ngifisa ukuthi la ubulungiswa bube khona yabo ngoba ngiphethe nalamaphepha lawa eDNA vele halela indoda yami lo. Kulungile ngoba Kade kuhle. wayehalela indoda yami seze wayithola. Ngikulela ingane kamfowethu akusiye yami. Ingane kamfowethu ayibiyele kumfowethu ingane ambiyele kimi ngoba ngithe mina la ikhona ayisimo sasekho sihle. maninike mana mfowethu ngiyakuzwa uthi la uThabiso ingane yakho Melusi othi wena eyakho ucela ukuthi ibe ngapha ngakuwe kodwa ezalwe ubani ezalwe uyilo eyalo ayibuyele ngapha kuwe eyalo ibuyele ngapha kuwe. Uxolo webiye kwena. Uyabona indoda yakhe engifunayo. Indoda yakhe engifunayo. Indoda yakhe engifunayo. Bafethu Indoda yakhe engifunayo. Wena usafuna uxolo. bafethu into mina la engicelayo ngicela ukuthi sicabangele ingane sicabangele ikusasa lengane nani futhi nicabangele madoda into esengijabulisa ukuthi manje anza umoya anisawuphakamisile kuyasho ukuthi sekhona abantu benu abathambile niyathamba kulabo mama kahle nje yini eniqhuba inkani ngamasibomvu ngiyadelela madoda ngicabanga ukuthi bafo ngicela mhlambe wena ngesingawe yipi nje isolution office lolu daba ngoba sekanje ongaqhamuka naye ngophela mina ngikwazi ukunithathela inqumo yini nomele nithathele inqumo la Angithi yabona nje bafundiswa vele siphume yonke into.
yonke into isobala nje ezinqazisele into ekumele yenzeke nama kungiphatha hluze kuze kuthiwa ingane yami iyagula so ayikho into engizoyenza ingane yami bafo ayibuye kimi naye umfethu angayithatha yakhe nami le bengiyitshela ukuthi yami ngingazi into eyinkinga phela bafo wena lengane le ayizalwa yilo eyakho u-original wakhe ayizalwa yilo izalwa ulo awuthi ngizokuwo ke amakhosikazi mama wena uyokhona yini ukwamukela ingane kaMelusi kodwa ezalwa ubani uThando eyami ingane engayithwala 9 months izohlala nami yalo izohlala nami soyithu ezami ingane yami ihlale nawe kuningi sisi kuningi kuningi eyami ingane ayizikuwe eyami ingane ayizikuwe eyami ingane ayizikuwe kodwa eyami ingane yakubabwayo eyami ingane eyakubabwayo sisukipitile la ekhaya ugananga wena kodwa kwaziwa mina ngithi ngoba ngikipitile uba lo ozala indlala ifaya la ekhaya uba lo ozala indlala ifaya la ekhaya angithandi lokhu ukuthi kube khona ukukhuluma lokhu bafethu lokhu kuliwa la ngoba ngila ngizolungisa ikhanda ngizolungisa sona isimo lesi uThabisa ngibhalele ngaso bafo ngifisa ukuthola lapha ukuthi ngoba udade iqiniso seliphumile uThando weza neqiniso futhi noThabisa okuyeni ovundulule lenkinga le obudlelwane bakho nomama wakho ngoba umama wakho ngimtholela vele ade nejabulele buyoqhubeka yini ngifisa ukuthola kulelo side ubudlelwane benu beyobanjani abona nje bafo sizoqala ngobudlelwane bethu uma siqala ngale ngane ebaleke kakhulu egulayo futhi ingane yami yagula izodinga usiko lakoshengo usondiya impela ukuthi ngiyenzele usiko into enhle le ukuthi ingane uyilungisele ngoba phela iyagula ingane esikoleni iyalekha futhi impela kunjalo bese kulesi sifebelezi sothi impahla zaso namase kusuka nje manisonje la namakhamereni la odokotela engikhombisa bona into engazazi into zabelungu thathe sisifebelezi nihambe naso angifuni ukuphinde ngibone la kwaButhelezi ngiyamthatha nje ngihamba naye wena nje angifuni ukuphinde ngubone wena noma hlangane epake emgwaqweni noma ikuphi ungibalekele la nginyanyisa hawu shengo ungenza nje uzomithela umfowethu ungenza nje ayisuka phakathi kwabanye abantu kodwa ngoba isinqumo sakho kulungile ngiyacela nje bafuma niqeda lana ngihamba naye ningamshiya la ekhaya ayincenge into uyafeba phela akahamba angithi isinqumo sakho akahamba into lengaso sengizenze nawe isikhathi sami sesichithe nawe ubona ngcono ukuphele kanje bafowethu ishenge angithi angiyeka wena angithi isinqumo sakho ubona ngrasphone lokho yazini lungi kasi umthola mgodi wevele ekhaya ngilambi hamba hayi kahleni bo kahleni bafowethu shenge angixabanisi mina nomama kwakho shenge xolo angixabanisi mina noshenge hamba upakisha shenge ngiyaxolisa qhawe angizile mina qhawe la ukuzoxabanisa nomama kwakho mhlambe bafo lokho kuyokulungisa ngale sesambile thina indaba zeni nomama kwakho lezi indaba ade ngize ngayo ilengane egulayo shenge Thabiso qhawe ngize ngapha kuwe ngoba umama kwakho iqinisi yena lazi kakhulu kahlahle lamantombazana o2 omama bakweni ibona kade bazi iqiniso kakhulu ngifisa ukuthi ngithole qhawe ukuthi ubudlelwane bakho noThando busazoqhubeka yini ngoba nje ingane wena usithola uThando kwenza isilimo yakuxhaphaza kwenzakalani qhawe cha futhi mina ngizoqala ngibonge nje ukuthi ima nginibhalela nifike silungisa udaba njengoba lunje bengingazi nami sengize ngiyathola ukuthi cha ingane kamfowethu yami izinto nje ngalezo ke manje lapho ke uyoqhubeka kanjani ingane kanjani kuzoqhubeka kanjani indaba yengane kuyomele kamfowethu iye kumfowethu yami ize kimi kodwa uThando wenza njani uyaqhubeka naye okusinqoma kumele sithathu njengamanje angikwazi ukuqhubeka nomuntu owalala negazi lami ngeke kwenzeke lokho ngeke kwenzeke lokho mfowethu umuntu nomuntu akathathi ikhoma zakhe ahamba beyela aqhamuka khona ngeke kwenzeke lokho mfowethu ngingavuka amangunami ngenyawo ngeke kwenzeke lokho mfowethu kodwa naye wakwenza ngeke kwenzeke lokho mfowethu mase kwenziwa yimina into enkulu bafo sobabili sisephutheni la into ebingalungiseka le mfowethu ayikho into engalungiseka manje umuntu nomuntu akathatha ikhoma zakhe abuyele la ahlala khona kuyimanje ngibona nomfowethu asikwazi siqala umjola axolelwa ungangibambi kuyima ifuthi mfowethu iqala lento indoda ayichithi naye phela nani into ebisengalungiseka lena mina bafowethu lokho kwenu kokuxabana ngicabanga mhlawumbe into enoyilungisela nini mina bafowethu abengazili ukuzolungisa umjolo wini la ukuthandana kwini mina indaba ade ngize ngalwa eyengane ngoba ningibona ngiphethela amaphepha lawo ane DNA test ama results ukuthi ingane akusiye yakhe seyitholile yakhe akangixolele phela njengoba ngichaza mfowethu ayikho into engalungiseka kuloko
Mama into ngicabanga ukuthi engalungiseka. mhlambe ngixolise mama kodwa ngicabanga mhlambe ukuthi niyolungisa nina sinilungise because manje ngicabanga ukuthi kwi-solution sesisithole isisombululo sesithole ngoba nje noxolo sebemxoshile wahamba. ngike sangixolela Thando kahlahle mina la bengizolungisa mina. ubungazili ukuzolungisa Bengizolungisa. ubungazili mina. Ngoba nje Yini amaqiniso ukuzoyilungisa? aphumile Yini manje. ukuzoyilungisa mina Aphumile amaqiniso. Aphumile amaqiniso amaqiniso. asizephi? Ngixolele mhlambe amaqiniso asizephi mina nothabiso sesinje cha vele mhlambe mina nothabiso sesinje yini ezolunga manje yini ezolunga phakathi kwethu manje vele mhlambe nawe ungomunye odala Mina inkinga bengizolungisa phakathi kwethu, la. ungomunye odala inkinga phakathi Bengizolungisa mina hayi la. man Bengizolungisa mina la. nguwe wonke lo Bengizolungisa kuba mina. ufikanga lana bese ngeke sibe khona isidingo sayo Bengizolungisa mina. bengizolungisa la hayi salani namakamereni Bengizolungisa la Madoda kanti uzoyilungisa la madoda kanti into emzenze njani madoda? Ula kulingaka. Akahambe futhi umuntu ungamncengi. Kodwa uphila kanjani umuntu onolala lingaka? Akahambe futhi umuntu ungamncengi ngoba ngishilo isinqumo ngesithathu. Umuntu akahambe umuntu ungamncengi futhi. Yabo lesimo nje sinje ayikho into ezolungiseka. Umuntu ufuthi abuyele ingane yakhe nami ngibuyele ingane yami. Into emele yenzeke manje cha futhi ayikabi futhi bengibhalela abantu ukuze sikwazi ukuthola iqiniso. Kunamhlanje iqiniso silitholile right. Wasingaxabaniswa abantu besifazane futhi asibe ukuthi nje siphinde sithelana amanzi mntaka mama ngoba vele sasivele siswana abantu besifazane abasiqathile. Shenge ndoda ngicela ukuthi ukuphawula ngapha kuwe ngoba uthabiso uthena okungcono ingane yakho okuyingane yakhe yangempela ayibuyele ku akanendaba ukuthi ingane useyikhulisile iminyaka vele madoda ningamajita ningabangani and nabegazi elilodwa njengamanje indlela eniphila ngakhona. Shenge kuthini wena ukuphawula kwakho? Ngathi nje shenge kulolu daba osishiwo uthabiso ngapha. Hayi nami ngiyavumelana nomfowethu akathathe ingane yakhe nami ngithathe yami siqhubeke sixolelane ngesiqhatha abafazi Noma seningishayile kodwa madoda ningimorile. hey nxese mfowethu uzoba strong nawe Cha kodwa ke bafo-ke mina vele bengizolungisa ikhanda. Bafowethu ngicabanga ukuthi lolu daba sesifike esiphethweni sakhona. Ngicabanga ukuthi Thabiso kumele ndoda uthathe lengane ngokuphuthuma. Ingane uyilethe kuphi ngapha kumelusi. Isorethi izokwenzela ini isiko lakoSheng because ingane ngoba igula uSheng ukuveza vele ingane yenze njani idinga isiko lakoSheng izobika ingane Sheng. kunjalo impela. No babukeli ngicabanga ukuthi lolu daba noma kade kudaba olude bafuna ngicela ukuthi na amaphepha akho awe DNA. Cabanga ukuthi babukeli lapha ekhaya nawe uyayibonela kade kudaba olude lolu olujulile futhi lapha khona ingane kaThabiso kungayona ingane yakhe ngokweqiniso ingane seyikhulisa isikhathi eside akuyona yakhe kanti ingane kabani kamfowabo ingane ukuze sithola iqiniso uThabiso ubona ingane ngoba ade lokhu ihlupha ngokugula waqala wayesingane kuphi kumuntu wesintu umuntu wesintu waseveza ukuthi no kahlahle lengane lena qhawe akuyona yakhe ingane kabani ekamfowenu okumngani wakhe ubani uMelusi uThabiso wangayikholwa kahle le ndaba ngoba phela ngeke uthi uzwe indaba bese wenza njani uyayikholwa wasedlulela laba abamhlophe laba abafundile ososcience odokotela wathola ininwele zikabani zikaMelusi wahamba wakuphi kudokotela wawenza i-DNA test wathola iqiniso ingakho enze njani egcine ibiza thina ishow silungisa ikhanda ukuthi asondele simphelezele eyekuphi kuMelusi ezokhona ukuthi lolu daba njani lungiseke okuhle ke ekugcineni kwakhona isisombululo sigcine senjani sisitholile abafowethu bakhona ukuthi benze njani bekhulumisane noma kube khona ingxabano eziningi nokuxabana okuningi nawe embukeli lapha ekhaya noma athi yipi inkinga obhekane nayo thina sishomi silungisa ikhanda sizosondela kuwe noma athi yipi inkinga obhekane nayo thinta unogwaja uthinta ishow silungisa ikhanda sizosondela bafowethu ngicela ukuthi nikhombise ababukeli ukuthi ngempela nixolelene and angeke kusalokho njani kuliwe and nithembisane madoda ngokuthi nobona niyazana njengabantu awona Engikucelayo ukuthi nje ungondleke leyo ngane nami ngizokwenzela iqiniso ngayisayidini. Njengoba mfowethu kwakuyinto vele yakona umuntu ingane yakhe uyazondlela ngendlela eright siqhubeke sizwane siphile sabathola abanye abafazi abangcono kunalabo abasigilile madoda ningachazwa amantombazane Ayisibonga impela baba. bafowethu ngiyabonga ukuthi mina abafowethu ugcine kulungile nawe mbuke lapha ekhaya uyayibonela ukuthi ke abafowethu benze njani baxolelene siyabonga.